mina ngiyona inyanga niyakwazi lokho yebo ngembethwe yinyanga opheshe bona ngiyacabanga ukuthi babewazi ngoba kwakuyinkunzi zenyanga iwona ke lo bafowethu umdlebe upowder usugayiwe uma uzowuthenga wena melaphi wendabuko ngoba vele uyawazi sizokunikeza uqala uhlole eqala ukuthi iwona ngempela yini uma ugculiseka ukuthi iwona ngempela uzobe usukwazi ukuthi uthenge uyehlukana ke bafowethu lo 1 kg lo intengo yakhona uyoyithola mase ufikile asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokusithine sento amafasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungaye sithi wewo sekhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga kwathi ngithi kunina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi Ninobelembele eqamanya amalembe ngokukhalipha seshaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa impunga yesintu umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula tshatatsha utshatatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kaNokhona. Uhlala kuyintokozo ke bafowethu nodadewethu ukuthi sifike la ku channel lethu impunga yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo sike sihlahlelane indlela yesintu siphinde futhi sikhumbuzisana ukuthi okhokho bethu kuphi laba kade behamba khona. Kodwa namuhla ke bafowethu ngimpunga yesintu angizile ngaloko kodwa engize ngako uzokhumbula ukuthi khona umfanekiso oqoshiwe sawenza oxhaswe yenye insizwa ezinzekwela seDubai umxolisi umfoka Siba esathi lensizwa kuyona kutholakala umdlebe ongahlalwa nyungu ethi ngahlali ngabhamuka amehlo. Le nsizwa ke njengoba ekade ikwazi ukuthi uxhase lo mfanekiso oqoshiwe yayifisa ukwazisa abelaphi bendabuko ukuthi inesihlahla somdlebe. Lesihlahla somdlebe ayisikho eDubai asikho eDubai kodwa kunabelaphi bendabuko abakwazi ukusithola yona iwuthatha kubona labo belaphi bendabuko bese ikwazi ukuthi ibadayisele abelaphi bendabuko abawudingayo. Abantu abaningi ke bebeloko befonela mina bethi mne wethu sizothemba kanjani lo muntu okude kangaka naye kade bemthinta futhi bewufisa wona umdlebe kodwa kube nzima ukuthi bafake imali ngoba usezweni elikude la kungafinyelele khona kalula. Ngimpunga yesintu ngase ngithi mne wethu ulethe la kuthina umdlebe abantu bawuthole kuthina ngoba thina siseduze wena ukude kakhulu. Umdlebe ke bafowethu ukukhona ke khona la abawudingayo bangakwazi ukuthi bathinte zona inombolo lezi abazibonayo la escreenini senze izinhlelo zokuthi bawuthole sibathumelele wona. Abantu abaningi ke ngiyacela ukuthi njengoba kade belobe ngibuza ukuthi umdlebe usebenza kanjani umdlebe wenzani angazi mina angikwazi ukuthi usebenza umsebenzi muni kodwa belaphi bendabuko bona ibona abawazi ukuthi usebenza umsebenzi muni. Ungawuthengiki umdlebe ungazi ukuthi uzowenzani ungawubuzi futhi kumina ukuthi umdlebe wenzani mina angazi ngizodayisela labo bantu labo abawudingayo nabawusebenzisayo nabaziyo ukuthi usebenza kanjani. Mina ngiyona inyanga niyakwazi lokho yebo ngembethwe yinyanga opheshe bona ngiyacabanga ukuthi babewazi ngoba kwakuyinkunzi zenyanga. Iwona ke lo bafowethu umdlebe upowder usugayiwe uma uzowuthenga wena melaphi wendabuko ngoba vele uyawazi sizokunikeza uqala uhlole eqala ukuthi iwona ngempela yini. Uma ugculiseka ukuthi iwona ngempela uzobe usukwazi ukuthi uthenge. Uyehlukana ke bafowethu lo 1 kg lo intengo yakhona uyoyithola mase ufikile uzowuthenga 1 kg iwona umdlebe lo bese kuzoba khona o 50 gram lawa bangaka
nabo baneyabo intengo eyiphezulu intengo yalento kuvela ngokusobala ukuthi kushuthi ngempela iyabiza ngoba nothando ke lwenu belaphi bendabuko ngiyimpunga yesintu ngicelile ukuthi anginisondezele wona umdlebe nikwazi ukuthi niwuthole khona la uma futhi ukuthi ke bafowethu niyawudinga sizokwazi ukuthi sihlele bese siyanithumelela kodwa mina bengingafisa ukuthi uzifikele wena mathupha sihlangane nawe ukuze ukwazi ukuthi uthole hayi ngizofika lemphelandaba uhlale lemphelandaba sizohlangana endaweni ethile hayi ukuthi uzazothengela la imphelandaba uhlale la imphelandaba sizohlangana nawe ngoba manje kunezinto engizibalekela ukuthi nifike la manifuna uzothenga ngoba nendlela enisebenza ngazo azifani manje akubona bonke abantu esibamukelayo la kulesigodlo nangokumdlebe manje udinga nizozithinta inombolo lezi sikhuluma ukuthi sihlangana kuphi ukuze ukwazi ukuthi uthole asibonge kakhulu ke ngiyacela ukuthi nithathe lo mfanekiso oqoshiwe nodlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo bese sithi nje impunga